Indaba zomaskande ojabula, indaba zomaskande ziyojabulisa. Sanibona sizwe saseMzansi. Yazi ngithi angibhodle la. Kukhona nje into engangiphethe kahle futhi nje nginyanyisayo nje. Yazi lo mfana lo okuthiwa uMthandeni kahle kahle angimazi ukuthi ucabanga ukuthi ngiyini mina la kuye. Yabo. Lo mfana lo usukela ingane yami wayithuka waqamba amanga wathi uyikhulisile. Yabo. Emva kwalokho omama abahlola le ngane le bayithatha bayoyihlola befuna ukuthola isiqiniseko sokuthi lo doti okhulunywayo lo mfana ukhona ngempela yini yabo. Babethola ukuthi awukho labo mama laba bavula icala, wajika lo mfana lo wathi mina ongimvulele icala engiqambela amanga. Bangeke mina ngimvulele lo mfana icala ngalokho ngoba ngiyamazi ukuthi ingqondo yakhe isebenza kanjani. Lokhu into angenakho, lokhu akanakho nje sidalo yabo, ngoba ngangazi ukuthi uma ngingamvulela icala vele lizomudla, ngoba wayekhuluma umbhedo. Lento ayekhuluma wayazi kahle naye ukuthi ayikho yabo. So ngamyeka mina, ngathi ngakhuluma nezinduna, ngathi ngicela ukuthi zicime leli cala leli, singaqhubeki nalo, ngoba ngibalekela ukuthi le ngane le bengisenhlelweni zokuyemulisa yabo. Ngazi kahle ukuthi ngizothi mase ngiyemulisa nesedliwe icala, ajika aqamba amanga ngathi ngiyemulisa ngeyinkomo zakhe lo ngiyemulisa ngemali yakhe. So isona sizathu esangenza ukuthi ngithi ezinduneni aselikhansele leli cala yabo. Kodwa kahle hle ukube laqhubeka lazomudla, ngoba wazi kahle ukuthi wayekhuluma umbhedo, wayeqambela ingane yami amanga ngoba efuna ukuhlambalaza mina yabo. So manje sengimbona esehamba ekhuluma izinto engingayitholi kahle, balushukela, ikhuluma into engazwakali kule show yakhe le, ifaka igama lami, ifaka nengane yami. Lo mfana lo akabazi abantu, ngiyambona ungithatha kancane. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ngilezi zintatheli lezahamba eyishaya ngempama ezenza omakoti bakhe. Mina angiyona-ke leyo nhlobo leyo yabona. Mthandeni mfana wami, wena sohlangana khona ngiyokufundisa abantu. Wena awungazi kahle kahle hle, lasohlangana khona mina ngokuqhumisa ngebanga nje, ngikudaxe ngemvubu, ngikukhombisa ukuthi uyingane umfana, ayikho into ongayenza kimi. So qhubeka kana lengqondo yakho. Ngiyakukhuza mfana wami, ngiyakukhuza, ngikukhomba ngomunwe, ngiyakukhuza. Ungacabanga ukuthi njengoba uhlezi ukhuluma lezi zintwanyana uyikhuluma ey'ngomeni zakho nje ngikuyeka ngoba ngikusaba. Ngikuyeka ngoba ngisuke ngicabangela umsebenzi wami, futhi kwesinye isikhathi uyacasha uma usanda kukhuluma le mbhedo yakho le, ngize ngiye estudio ngiyobhodlela khona. Kodwa one day ngiyakutshela sohlangana, one silimana day sotholana mina nawe, ngiyakutshela boy. Yenkanini, yenkanini, yenkanini siyofela khona. Yenkanini, yenkanini, yenkanini siyofela khona. Yenkanini.